Imuvi yethu iqala ebusuku sibona iphoyisa igama lalo Jeffrey, bese kufika obhuti ababili uRyan kanye noKevin beze kulona leli phoyisa eluJeffrey. Siyathola ukuthi iphoyisa uJeffrey benalamadoda amabili babezontshontsha imali kwesinye isitolo. uJeffrey iphoyisa ebanikeza iphepha elibhalwe imephu eya kwi-safe. Njengoba uRyan ene-experience yokugqekeza okhiye, wawuvula nokhiye wala wangena ngaphakathi benomngani wakhe uKevin. Baqhubeka bayogqekeza kwi-safe eyayifihlwe ngodongo. Bagcina befikile bayivula bayifica inenqwaba yemali phakathi. Kodwa ngebhadi phakathi kwi-safe kwakune-motion sensor alarm eyakhalisa i-alarm same time emaphoyiseni ukuthi kubanjwe inkunzi kule sitolo. uJeffrey wayiphendula leyo alert emaphoyiseni wabatshela ukuthi kungakhona kule sitolo esibanjwe inkunzi. uJeffrey wehle emotweni yakhe wayidubula ngamabhulethi amabili. uKevin owaphuma kuqala esitolo wethuswa ukubona iphoyisa uJeffrey esekhombena ngesibhamu. uJeffrey wadubula uKevin wambulalela khona lapho. uJeffrey wathatha leso sibhamu kade edubula ngaso imoti yakhe wasibeka eduze kwesidumbu sikaKevin wayeseshonile ukwenzela ukuthi kubonakale ngathi uKevin uyena odubula uJeffrey kuqala. Kube sengathi iphoyisa uJeffrey udubule uKevin ngenhloso yokuthi ubeyivikela. uRyan wathi esephuma ngaphakathi naye wacasuka ebona into eyenziwe iphoyisa ngesikhathi elithuka. uJeffrey iphoyisa wasondela ekhomba uRyan ngesibhamu emsabisa ngokuthi uzobulala unkosikazi wakhe nengane yakhe. Naye-ke wakhuluma ngale nto eyenzekela. uRyan waphoqeleka ukuthi le ntathule nayo ibe imfihlo yakhe ngoba esabela ukuphepha kankosikazi wakhe nengane yakhe. Ngesikhathi iphoyisa uJeffrey limbopha lemfakozankosi. Waphela u-10 years ayewuboshiwe uRyan waphuma ejele. Wathi uma ephumela ngaphandle kwesango lasejele wabona umngane wakhe wakudala uFrank emhlangabezile. uFrank wathembisa uRyan ukumnika umsebenzi awaziyo wokusebenza ngokhiye ama-locks. Kodwa uRyan watshela uFrank ukuthi njengoba esene-criminal record i-locksmith license yakhe ayisasebenzi. Kodwa uFrank watshela uRyan ukuthi akakhululeke uzomsebenzisa kweyakhe i-locksmith ayisemlungiselele yona nanemoto yokusebenza. Waphinde wamqinisa nange-pocket money. uRyan wabonga kumngane wakhe uFrank ngokumnupha lo msebenzi wavuma ukuthi uzosebenzisana naye. uRyan ngesikhathi esedlule ubegqekeza ama-safe nama-locks. Kodwa njengoba esebuye ejele ngeke akusebenzisele ubugebengu usezosebenza umsebenzi wokulina. Later ngalolo suku uRyan wafonela unkosikazi wakhe ayekade amgcina 10 years before engakaboshwa. uRyan nonkosikazi wakhe nengane yabo bavumelana ukuhlanganela kwenye yey'ndawo ey'dayisa ukudla bayaziyo. unkosikazi kaRyan uyiphoyisa eludetective igama lakhe uKate nendodakazi yabo uLindsay bagcina behlangene noRyan for ukuthi basale bekhuluma iy'ndaba zabo bobabili. uKate wathuma ingane yabo uLindsay ukuthi iyothenga ukudla nama-drinks. Sebekhuluma uRyan nonkosikazi wakhe waxolisa uRyan ngezinto ezenzeka eminyakeni eyedlule kodwa still wayesaligcinela uyimfihlo udaba lokushona kaKevin. uKate wamxolela uRyan wamthembisa nokuqhubeka ukukwazi ukuxhumana nendodakazi yabo uLindsay. Kodwa mayelana ne-relationship yabo uKate wayengasekho ready ukubuyelana noRyan. uRyan wajajuliswa ukuthola ithuba lokukwazi ukuxhumana nendodakazi yakhe uLindsay. Waba nalo nethemba lokuthi one day uyobuyelana nonkosikazi wakhe uKate. uRyan esebuyele kwi-workshop kamngani wakhe uFrank wayebongela uRyan ukuthi unkosikazi wakhe akwazi ukumnikeza ithuba lokuthi abhonde nendodakazi yakhe. Ethi futhi uRyan akabonge ukuthi uKate usamkhulumisa. Ngenkathi uFrank advise uRyan ngokuthi angaphinde abaphoxe futhi ngokuthi aphinde izenzo zobugebengu. Emtshela ukuthi akabeke umndeni wakhe phambili. Ngosuku olulandelayo ekuseni uFrank wavusa uRyan wamtshela ukuthi sekuyisikhathi somsebenzi. Njengoba esewuqalile umsebenzi wakhe uRyan wayekade eyolungisa ama-locks komunye umuzi okuma-suburbs. Wathi eseqedile ukusebenza uRyan kweza umnikazi womuzi uGarrett. uGarrett watshela uRyan ukuthi utshelwe esinye isisebenzi sakhe sesifazane ekuthiwa u-April nge-experience kaRyan yokukwazi ukugqekeza ama-locks nama-safe. uGarrett encenga uRyan ukuthi akeze azosebenzela yena kodwa izinto ayefuna umqashela zona zayingekho emthethweni. Kodwa uRyan wanqaba ukusebenzela uGarrett njengoba umsebenzi wakhe wawusufocus ekutheni enze izinto ey'qondile engazenzi izinto ey'hlangene nobugebengu. Kodwa wathi esebuyele e-workshop wathola u-April emlindile. u-April watshela uRyan ukuthi udadewabo kaKevin lo washona behamba noRyan. u-April echaza nangobuzima abhekana nabo since kwashona ubhuti wakhe. Ethi useze wafunda nokusebenza ngokudayisa ngomzimba ngesikhathi etshela uRyan ukuthi udinga imali. uRyan wavuma ukusiza u-April kodwa wamtshela ukuthi angakwazi ukumlekelela ekutholeni leyo mali uma kuyindlela eqondile engenabo ubugebengu. u-April wezwa leyo mpendulo kaRyan wacasuka wahamba. engena ngaphakathi e-warehouse uRyan wathola ukuthi uFrank ubeyizwa inkulumo yabo no-April ngesikhathi uFrank etshela uRyan ukuthi angalingeki uRyan enze umsebenzi oyishiwo yilo ntombazane u-April. Ngesikhathi uFrank etshela uRyan ukuthi zikhona ezinye iy'ndlela zokukhokha isikweletu. Ngosuku olulandelayo uRyan esehambe eyosebenza emgwaqweni wamiswa imoto yamaphoyisa. Kodwa uRyan wamangala ethola ukuthi lelo phoyisa elalimisa kwakuwuJeffrey, leli phoyisa elalikade limframe ekudala lize limbopha mhla liqeda ukubantshontshisa imali esitolo benoKevin elamdubula. uJeffrey iphoyisa wayezela ukuzothreatenisha uRyan efuna ukuthi enze sure ukuthi akakhulumi lutho uRyan ngalokhu bugebengu kwalelo phoyisa njengoba lelo phoyisa wayesezoretire athatha impesheni. Kodwa still uJeffrey iphoyisa wayesahamba namanye amaphoyisa akhe akhohlakele okuDetective Perez noDetective Jones okuyibona babezogada uRyan. Before zihamba igebengu zamaphoyisa zaqala zamshaya uRyan
uRyan. Iphoyisa ngaphakathi emotweni lathola amathuluzi elocksmith okugqekeza okhiye. Bethi lezi zinto eziphethwe uRyan izinto ezisetshenziswa yigebengu. Bemthatha bemuse police station, kodwa umphathi wamaphoyisa wabona lobo bufakazi boJeffrey buyinto engekho for ukuthi wayengabophisa uRyan. Ethi umphathi wamaphoyisa ngoba uRyan akaze agqekeze umuzi wabantu nalobo bufakazi abuqinile. Ngaphakathi kwi-interrogation room uRyan imibuzo wayibuzwa unkosikazi wakhe uKate. uRyan echazele unkosikazi wakhe ukuthi yonke leyo nto yenziwe uJeffrey Phoyisa. Awufika namaphoyisa akhe bawosesha imoti yakhe. Kwathi later wafika umphathi wamaphoyisa wakhulula uRyan emtshela ukuthi akanacala. Umphathi wamaphoyisa kodwa waxwayisa uRyan ukuthi still ukusebenza njenge-locksmith ungasenayo ilayisensi kuyicala. Etshela uRyan ukuthi akarenew i-locksmith license yakhe ukuze akwazi ukusebenza kahle. Esebuyele workshop uRyan waphinde wa-advise umngani wakhe uFrank ukuthi uRyan akazama uku-avoid ukuthi ayithole esenkingeni. Epolice station kwase kulungiselela ukuthi kuzoba nephathi yokuvalelisa uJeffrey njengoba ezoretire empeshenini, njengoba sembona deliver speech, and emva kwalokho wahamba waya e-ofisini lakhe wacela ukukhuluma noKate ngesikhathi emthelela utshwala emtshela ukuthi ufuna ukuthi kube uyena ozongena esikhundleni sakhe sokuba i-department head. Inhloso yephoyisa uJeffrey okwenza lokhu kwakuwukuthi afuna ukuthi uKate agade uRyan njengesigebengu. Ngaleso sikhathi ebhizi uJeffrey egxeka uRyan kunkosikazi wakhe. Ngakwelinye isayidi uRyan wayebhizi epractice umsebenzi wakhe woku-unlock okhiye abakhiyekile, nalowo msebenzi ayowenza nge-experience ngoba wayewumpetha kuwona. Kusenjalo uRyan wafonela unkosikazi wakhe uKate ngesikhathi uKate ecela uRyan ukuthi ucela ayolanda indodakazi yabo uLindsay esikoleni njengoba kuzoba nephathi yephoyisa uJeffrey. uRyan kwamjabulisa ukuthi wayezoba nesikhathi nendodakazi yakhe ngoba waphuthuma wayoyilanda esikoleni. Waqala wamthatha bayohlala naye epaki bedla khona ilunch. uLindsay wacela kubaba wakhe ukuthi cela amfundise ukuthi unlock kanjani amalocks asuke ekhiyekile naye ufuna ukukhula abe yi-locksmith mayesemdala. uRyan wayengafuna ukuphoqa indodakazi yakhe wamthatha waya naye workshop later wamfundisa amanye ama-tricks oku-unlocka ama-locks asuke ekhiyekile. Ngenhlanhla uLindsay washesha wafunda lawo ma-unlocking tricks. Kwathi late ngalobo busuku uRyan wahambisa indodakazi uLindsay ukuyoyishiya ephathini yephoyisa uJeffrey eliretireyo la khona uKate unkosikazi wakhe. uKate watshela uRyan ukuthi iy'ndaba ezimnandi zithi uyena ozongena esikhundleni sikaJeffrey sokuba i-department head, no Detective Perez no Detective Jones. Noma kuyindaba ezibuhlungu kuRyan lezo, kwakumele enze ngathi uyamjabulela uKate for ukungamphoqi, although ayazi ukuthi uzobe sebenzisana ney'gebengu zamaphoyisa. Esebuyele ngaphakathi uKate, iphoyisa uJeffrey wabingelela uRyan sakumxwayisa. Akangaphendula uRyan wangena emotweni yakhe wahamba. Wathi esebuyele workshop uRyan waphinde wafica u-April owayekhalela uRyan ngokuthi ugqilazwa ibhosi yakhe uGarrett ethi umphoqa ukuthi ahamba udayisa ngomzimba bese ethatha imali yakhe. Wakhombisa uRyan la imali yakhona mayeseshawa abanye bama-client akhe. u-April wancenga uRyan ukuthi ucela amsize ufuna ukuthola imali eningi ukuze akwazi ukubalekela kwelinye izwe. uRyan ngokuzwa usizi lika-April wagcina evumile ukuthi uzokwazi ukumsiza. Ngosuku olulandelayo u-April watshengisa uRyan eminye imizi ephethwe ibhosi yakhe uGarrett. u-April watshela uRyan ukuthi kusasa kulo muzi uGarrett uzobe host i-casino party. Ethi u-April uRyan khona imali afuna azomtshontshela yona. uKate wasesesikhundleni sokuba i-department head wafica amafayili aye-related kubantu abadayisa ngomzimba, kodwa kwakungabhalwe lutho kuney'khali ezi-empty. Wabona lapho ukuthi uJeffrey bengawenzi ngendlela umsebenzi wakhe. Ngalobo busuku emzini kaGarrett i-casino party yayisiqalile, ingekho into eyayihamba phambili la ngaphandle kwemali ngoba iy'vakashi kwakukhona ama-members ephalamende, kuyikhulu ka-government, kuwosomabhizinisi namaphoyisa. uRyan wayeseze kuzoshaya umsebenzi wayefihla ubuso ngemaski wangena ngomnyango ongemuva. Phakathi u-April wambona uRyan engena ayivele emlindele. u-April washayisana nomuntu oseva ama-drinks ngamasibomu for ukuthi adidise isimo, nokuyilokho kwanikeza uRyan ithuba lokuthi akwazi ukuqhubekela ngase-ofisini likaGarrett. Kodwa iphoyisa uJeffrey wambona uRyan. uJeffrey wahamba eyobheka lo muntu ongene e-ofisini likaGarrett. Ngaphakathi e-ofisi uRyan wasifica isikhwama esasigcwele imali phezu kwetafula. Wabona ukuthi bekuwumsebenzi olula obungadingi nokugqekeza isafe. Iphoyisa uJeffrey wangena noRyan wazama ukumhlasela. uRyan waphuca uJeffrey isigcawu sakhe wamkhomba ngaso, kodwa wayengeke akwazi ukumdubula ngoba kwakunenqwaba abantu kumagest okokubala kubona namaphoyisa. uRyan wathatha isikhwama esisodwa esasigcwele imali phezu kwetafula waphuma wahamba. Kodwa wathi esebalekela ngase-passage abanye abagadile bambona. uRyan waphoqeleka ukungena khona ephathini, wabamba u-April wavika ngayo ukuthi angadubuleki ngesikhathi eyophuma naye ngomnyango. Waphuma uRyan waphushela u-April eceleni wabaleka uRyan wayokweqa uthango wabaleka. Wawungena emotweni yakhe, i-heist yakhe yaba yimpumelelo. Ephathini uGarrett wayecasukile ethethisa uJeffrey ukuthi uyekele isigebengu sabaleka nemali, kodwa bekuwuyena umuntu ebekufanele agade ephethe nanesibhamu. uRyan wakwazi ukubaleka waze wayofika e-workshop nemali, wafika wayifaka kwi-safe kaFrank wasefonela u-April, kodwa u-April akayiphendulanga ifoni. Ngakusasa uRyan wahamba waya endlini ka-April uyombheka, wafica izinto zihlaphazekile no-April enyamalele, nokwakuneyimpawu zokuthi u-April uthunjiwe. Kunkosikazi kaRyan uKate oyiphoyisa kwafika omunye wesifazane egama lakhe uTanya owayekade esebenza no-April owayelethe i-USB. Kuleyo USB
lobugebengu obabenziwa uGarrett, iphoyisa uJeffrey namaphoyisa akhe amabili okuDetective Perez benoDetective Jones. Kuleyo USB kwakunamavidiyo nezithombe zawo lamaphoyisa noGarrett nabo bonke ubugebengu bokukhohlakala babekwenza. uRyan wathi ebuyele eworkshop wafica umngani wakhe uFrank wayecasukile ngenxa yokuthola isikhwama esigcwele imali kwisafe yakhe, ebuza kuRyan ukuthi wathini ngokuthi ayeke ubugebengu. uRyan watshela uFrank ukuthi ubengeke akubekezelele ukubona indlela ebekuhlukumezeka ngayo u-April. uFrank watshela uRyan ukuthi leyo nto akayibikele unkosikazi wakhe uKate njengephoyisa, kodwa uRyan wanqaba ngesikhathi etshela uFrank ukuthi ukutshela uKate kungamenza ukuthi a-approach uJeffrey, bagcine uJeffrey noDetective Jones noDetective Perez sebelimaza uKate noma bembulala. uFrank wacasuka wahamba watshela uRyan ukuthi akadile ney'nkinga zakhe. uRyan esalungisa kahle leyo mali entshontshiwe esesikhwameni, uKate wangena eworkshop. uRyan waphuthuma wafihla leyo mali ngokushesha. uKate wayeze kuRyan ezombuza ukuthi kuhamba kanjani ngestori sika-April, waphinde futhi wathi akachaze isizathu okuyisona sona esenza ukuthi aboshwe 10 years ago. Khona lapho futhi uRyan akalukhuluma ngeqiniso, kodwa wathi ukuboshwa kwakhe wayevele eboshelwe amaphutha akhe, waphinde futhi waqhubeka nokufihla udaba lika-April. Esesepolice station uKate wathatha bonke ubufakazi wabufaka kwe-envelope wahamba nabo eseyobunikeza umphathi wamaphoyisa. umphathi wamaphoyisa noKate baphinde bavumelana ngokuthi kukhona umuntu oshodayo ozoba ufakazi. Ukuze bathwese lamaphoyisa amacala ngokugcwele bathi kudingakala omunye umuntu ozozotestify. uKate akafunanga uku-include uTanya njengomuntu odayisa ngomzimba ukuthi abe senkantolo. Ngalobo busuku uRyan wabuyela emzini kaGarrett efake yona imask, wakwazi ukudlula amaphoyisa engambonanga waqondana noGarrett ngesikhathi etshela uGarrett ukuthi uma ingadedela u-April uzoyibuyisa imali ayintshontshe. uGarrett waphika kuRyan ukuthi akamazi u-April ukuthi uphi, kodwa uRyan still wayesola ukuthi uGarrett uqamba amanga. uGarrett washaya uRyan, kodwa uRyan wayiphindiselela ngokuthi agcine emnqobile uGarrett. Nokuyilapho uRyan agcine sefaka uGarrett ngekhanda emanzini embuza ukuthi uphi u-April. Ngokuthotsharishwa ngamanzi e-swimming pool wagcina elivumile iqiniso uGarrett ukuthi u-April usezandleni zikaJeffrey, iphoyisa elirithayile. Ngokuzwa lokhu uRyan waphuthuma ukuyosiza u-April ngoba ecabanga ukuthi u-April uthunjwe owayeyiphoyisa uJeffrey. Siyathola ukuthi ngesikhathi ephuma uRyan, u-April noJeffrey babehleli emotweni bebuka yena uRyan ephuma. Nokuthi u-April benoJeffrey babesebenzisana ndawonye for ukuthi babuyisele uRyan ebugebengweni ukuze aboshwe. Ukuthi u-April acele usizo kuRyan nanokuthi uyahlukumezeka kwakuwamanga for ukwenzela ukuthi uRyan adabukele u-April agcine uRyan esebuyele ebugebengweni. Inhloso ka-April kwakuwukushona kabhuti wakhe uKevin, ngokuthi u-April wayegxeka uRyan ngokufa kaKevin. uJeffrey wafika emzini kaGarrett egqoka ama-gloves wadubula wabulala uGarrett khona ezoframe uRyan ngecala. uRyan wabuyela eworkshop watshela uFrank ukuthi usebuya kuGarrett, uGarrett akamazi u-April ukuthi uphi. Ethi umuntu okuyena okidnaphe u-April uJeffrey. uFrank watshela uRyan ukuthi akabuyisele le mali entshontshiwe kuKate njengephoyisa, aphinde atshele uKate mayelana nokunyamalala ka-April. uKate wafika nendodakazi yakhe uLindsay ezekhona eworkshop ngesikhathi etshela uRyan ukuthi uyazi ngamanga kaRyan. uRyan wabe sephoqeleka ukuthi atshele uKate lonke iqiniso ngokwenzeka, ukuthi ngalobo busuku babethunywe iphoyisa uJeffrey kuyorobha esitolo. uKevin wadutshulwa iphoyisa uJeffrey wambulala, wasebeka isibhamu eceleni kwesidumbu sikaKevin. uRyan uthi ngaphoqeleka ukuthi ngithule ngingakhulumi ngenxa yokuthi uJeffrey iphoyisa wathreatenisha ukuthi uzobulala wena nengane yethu uLindsay. Eselichaze lonke udaba uRyan, uKate watshela uRyan ukuthi akamnikeze leyo mali entshontshiwe, lento uzoyenza ngokusemthethweni. Ngalobo busuku uRyan wahlala nendodakazi yakhe uLindsay eworkshop benoFrank begade ukuba safe kukaLindsay. Lezi igebengu ezimbili zamaphoyisa uDetective Jones noDetective Perez bagqekeze office lomphathi wamaphoyisa abayintshontsha leyo USB yayine-information ngobugebengu babo, nanokuthi kuleyo USB kwakunama-audio recordings, kube amavidiyo nezithombe, okuwukuthi kwakungabaledela ekutheni baboshe isikhathi eside noma bathole o-life sentence ejele, okwakungaze kube isigwebo sentambo uma kukhona ama-witness ayizoyi-testify. Kwenye indawo sibona uJeffrey no-April beya kwelinye ihhotela. Khona lapho uJeffrey wareceive phone call efonelwa uDetective Jones emtshela ukuthi umphathi wamaphoyisa usethole yonke into mayelana nobugebengu babo obukuyi-USB ayinikezwe uKate. uJeffrey wacaswa kakhulu ezwe ukuthi sebebanjiwe. Bagcina bevumelene uDetective noJeffrey ukuthi ngalobo busuku kufanele kubulawe uRyan nonkosikazi wakhe uKate nabanye babengaba involved kuthathwe le mali entshontshiwe babaleke kule ndawo. Ngesikhathi eyilalele le nkulumo efonini, u-April wayeseqala ukumzwela uRyan abamframe ngokuthi kuzothi ubulala uGarrett. Ezwa nokuthi uRyan nomndeni wakhe sebezobulawa ngenxa yama-choices akhe, u-April wayeseqala ukuyisola. Eworkshop uRyan wareceive iphone call efonelwa u-April emtshela ukuthi akabaleke, kodwa ngaleso sikhathi kwasekulate ngoba uDetective Perez wadlula wadubula uRyan emlenzeni. uFrank wakwazi ukulekelela wadubula wabulala uDetective Jones, kodwa uDetective Perez wadubula wabulala uFrank nengane uLindsay ecashile ebuka. uDetective Perez wabamba ingane uLindsay etshela uRyan ubaba wayo ukuthi akalethe isikhwama semali. Leyo mali uKate ayeseyithathile wahamba nayo, kodwa
kodwa uRyan wayengasena-choice ngaphandle kokubeka phansi isibhamu sakhe. Emotweni yamaphoyisa uKate wezwa ukuthi kukhona ukudubulana okukhona e-workshop, wajikisa imoto waphindela khona. Kodwa uKate wafike esefika emva kwendaba ngoba ingane yakhe uLindsay wayesethathwe iphoyisa uPerez for ukuba i-ransom isikhwama semali. uRyan wafonelwa iphoyisa uJeffrey emtshela ukuthi akalethe leso sikhwama semali uma esafuna ukubona ingane yakhe iphila. uRyan wacela unkosikazi wakhe uKate ukuthi amlekelele for ukuthi kutholakale ingane yabo. Ethi kuKate uzosave ingane bese yena uRyan ayohlangana noJeffrey kwenye indawo engenamuntu la azofika amnikezele khona imali. uDetective Perez wafika nengane uLindsay kulelo hotela, wamfaka erumini ka-April, wambophela lapho ingalo ngozankosi. Endaweni engenamuntu uJeffrey noRyan bahlangana. uJeffrey khomba uRyan ngesibhamu ethi akamkhombisa imali. uRyan wasithatha isikhwama semali emotweni wasibeka phezu kwebhonethi yemoto. uJeffrey watshela uRyan ukuthi akajikijele isibhamu asilahle. uRyan akagolozanga ngenxa yokusabela ukuphepha kwendodakazi yakhe, wasijikijela kude isibhamu. Ehhotela uDetective Perez waphuma eyobheka u-April kade emshiye ngaphandle, waqala azembiza wathola ukuthi akasekho. Ngaphakathi endlini ingane uLindsay wayesezama ukukhumula lowo zankosi ngeskill sokugqekeza amalokhu sasifundiswe ubaba wakhe. uLindsay wakwazi ngempela ukugqekeza lowo zankosi saphuma isandla. Wahamba eseya ngasemnyango, wathi uma ephuma waphuma esegijima ebaleka. Kunalapho uMakaLindsay uKate waqhamuka ngezansi eya ngakhona laqhamuka khona ingane yakhe, wadubula uDetective Perez wambulala. Ngokuphuthuma uKate wavalela ingane yakhe emotweni wayikhiyela, wathi angavumeli imuntu ozongena la emotweni yakhe ngaphandle kwabazali bakhe, wavuma uLindsay. KwakuRyan owayengasenasibhamu noJeffrey seyithathile imali sibuye ngakuyena. Lapho uJeffrey sethi uyaqeda ngempilo kaRyan, kwaqhamuka u-April wadubula uJeffrey wambulala ngesibhamu esasikade sijikijele uRyan ekuqaleni. Khona lapho u-April wayesenegrudge kuRyan ngokufa komfowabo uKevin, ngoba wakhomba uRyan ngesibhamu esethi uyamdubula. Ethi u-April uhlupheka kanje ngenxa kaRyan wabulalisa umfowabo. Ethi ukuba uRyan wayengathathanga uKevin umfowabo bayorobha naye ngaloba busuku, ngabe namanje umfowabo uKevin usaphila. Ethi u-April ngabe naye mhlawumbe akahlupheki kanje. Khona lapho kwaqhamuka uKate naye wakhomba u-April ngesibhamu. u-April wayengayekeli ukukhomba uRyan ngesibhamu. uRyan naye akaphika ngalutho ku-April, wavuma wonke amacala akhe, etshela u-April ukuthi kulungile ngamdubula kodwa naye wayengazi ukuthi uyoshona uKevin ngalela langa. Wavala amehlo uRyan eselindele ukuthi u-April amdubule, kodwa kunalokho ukuvuma iqiniso kukaRyan kwavele kwamkhalisa u-April, noKate waya ku-April wayomthulisa. uKate watshela u-April ukuthi akakhululeke uzohlala naye amnakekele njengodadewabo. Emva kwesikhathi kwafika amaphoyisa endaweni yesigameko, no-April wayesethathwe amaphoyisa ngenxa yezenzo zakhe. uRyan wathathwa njengeqhawe for uku-expose amaphoyisa ayi-corrupt. Ngosuku olulandelayo e-police station, uKate wathola ipromotion yokurenkwa njenge-lieutenant ngenxa yesibindi sakhe. Ngobusuku bangalelo langa uLindsay waphathisipheta kwe-piano competition, kanti lapho babefike bobabili abazali bakhe for ukuzomsupport. uLindsay kwamjabulisa ukubona abazali bakhe bebambene ngezandla. Igama le-movie yethu i-The Locksmith yango-2023 siyayibeka lapha yanamhlanje, ungaphuthelwa elandelayo so-uploada kungekudala. Stories on the beat.